uNkulunkulu wema conditions. Fine yena umerciful. Fine futhi si ku New Testament we are no longer governed by the law of Moses, but we are still serving the same God. And uNkulunkulu wema terms and conditions. Noma umsukhona kodwa uNkulunkulu wema terms and conditions. Let me support my statement. You know, though the God that we serve is merciful and is a God of grace, but do you realize that there is no way you can be saved until you repent? Ngoba bonke laba memukela wabanikete amandla ukuthi babe nje babantwana bakhe. Kuthe lokungangenda ngibe umbana wakhe automatically. There are terms and conditions. Sifundzele ke bheka lapho endasi. Deuteronomy 28 verse 1 kuya ku-3. Nani mlalela ngalokuphelele. Sithandele lithi uma nilalela nokulalela. Sizulu. Yes. Kuyakuthi uma ulalela kusho siyoqala ukuthi izamele ushikashikeke njengaphetho lwashikashikeka kabusuku bonke. Uyoqala ufuna kwenda ngendlela yakho. Uyoqala ube nenkani ungafuni ukuthi thoba uthi wena uyathi. Wena you know, you'll put it there and take it. Bese usike mase uziniwe. Sawushayeke kahle timene ngoba uyabona lokusihlupha ngabazalwane. Personally I believe okuqhabe kude inkinga yokwenda wrong umzalwane. Nginike license lokukhulu daughter ungafundziseke ungafunzi from your pastor's day. No. Yes. Emane na Abraham asisungbabe wekhona, the same Abraham. The same David. We have to batawendiwa bindwa isibathole ezulwini manje. Ungafunzi ngema mistakes akho. I mistake yakho ayibe umthishela. Ayibe university. Ayibe form 5, ayibe tuition, ayibe college. Ayibe university I mistake yakho. Awuqeqeshe bese uvuka start. Ungakubonga abantu abane profession. No, don't be deceived. Akusho sazane bake bafail. Today we have got people that have got professions. Hayi usabazane bake bafail. Kodwa bafunza ngema mistakes abo. Ngoba naloba bulala Samson ungafunzi ngema mistakes abo. Uyabona ama mistakes abo. Kumele ufunze kuwo. Bese uya improve. Samson akafunzanga. Kuyakuthi uma ulalela nekulalela. Uyazowenda konke. Bese kuthi uma so decide ulalela. Ngoba abantu abantu abasika ukuthi kuthola ukungabasika. Nemva nakho nje nawe kube beka ngathatha lo lokusho abengeka abemezi bantu abebebeke bade kulesimo kube bebalalela neku bantu babulawa kungala nazo benza ufuna kwenda kinto ngendlela sifundzele futhi Deuteronomy 28 verse 1. And it shall come to pass, if you hear, you shall hear. No, that does not come to pass if you don't listen. It's 2 in 1. It's 1 1. It's square up.
bese kuba netino letawendeka kodwa uma ungalaleli nokulalela noma ngaze wendeni ngeke letino tendeke. I-problem yethu sina sibazana sifuna thina tendeke sifuna ama-results endeke abantu labalalele ibe thina singalaleli. Nayo la nkinga yethu la ikhona khona sibheka ama-results lemela thule abantu labalalelako kodwa mina ngibe ngingalaleli. Hayi phela uNkulunkulu is not wicked. Ngithishela lo wicked lokuqula ema-results ebantu noma bangafanele. uNkulunkulu ufair. uNkulunkulu unika umuntu njengoba kumfanele ema-results akhe. Ngoba bubi kuguqulela ema-results ebantu. Kube bazalwane ashumayeli ukuthi manje sesabamba tithombe letiningi. Hey benganitshela lokho. Baningi bantu empilweni labafeyiswa baphasile nge-wickedness lekhona lapho. Ube HIV positive uclean ngoba khona labafuna nje ukuthatha isikhala sakho. May the Lord give you understanding. Basathatha phela ngoba noma ungayicheke wena uthola ukuthi uclean mahala ngoJustin. Lobubi lobukhona la kulomhlaba. Kodwa kuyawuthi uma ulalela nokulalela ngilandela lapho kuyawuthi uma so decide ukulalela nokulalela kusho ukuthi uNkulunkulu ufuna kube ngiyalalela ngiphinde ngilalelisise kabili. uNkulunkulu ufuna ukubaza lo ufuna silalele kabili. Ulalela kokuqala kulokusabela mabakubitha ekhaya mabafuna ukuthula mabakubitha uqala usabele kokuqala. Yazi bani ma bese ke sebakutshela homba nami hamba uyothenga naku wo ngakho uyahamba. Otherwise mawulalela kabi utawugijima ungadala ukuthi uyothenga. Umulalela nekulalela kusho ukuthi lokulalela kumgcoka abazali lokungako kuyagcizelela. Kusho sisathane wayibona le loophole yethu yokungala lokuthi uNkulunkulu azaphinzelele kabili abevala lesikhala ngoba abebona lokuthi ukumatima lokungalaleli. Kwakule ngoma bese ihlabela seyaphuma fashion manje ngoba thina nathi siyathanza kwenta into leti popular than leti fanele. Ithi abantu abaningi nibafa ngokungalaleli. Abantu abaningi nibafa ngokungalaleli. Abantu abaningi bafa ngokungalaleli izwi leNkosi. Abantu abaningi bafa ngokungalaleli. Abantu abaningi bafa ngokungalaleli. Abantu abaningi bafa ngokungalaleli. Amen. God bless you. Lokuningi lokumshikashika kuma problems thina labaningi they are rooted good disobedience. Sathana akasi powerful kunathi but kungalaleli ku powerful kunathi. uNkulunkulu akasi powerful, Sathana akasi powerful kuwe kangaka. Kepha loku powerful kuwe kungala. Your strong man is not the strong man that you think, but your strong man is your stubbornness, your disobedience. And ula Sathana figure athathe apha khona wena uthi ungalaleli uqhubeke ungalaleli
ayena atoqhubeka abe ne-upper hand. Kuyawuthuma ulalela nomlaleli. Akwenele kufa kodwa kwenele masengulalela. Labanini ngingeva but ngitshele ukuthi uyabona lento lengene. Yeah. Futhi ngisho singeke. Kunengane umuntu wena. Hey, ubitha ukuthi thobe bazana lokulalela kuthiwa. Umuntu futhi mawaqaphela angaza kushaye. Akana awukasho ukuthi ngishaye wena umtshela ukuthi yena. Ya akwata safuna ukushaya kanti amili wena uyamtshela nje ukuthi kwawuthumula funza lapho lo kanjani endasi Ukuthi uma nilalela nokulalela izwi likaJehova umfundisi umpostoli ngoba khona ukuthi ngitsilalelane ngoba ngifuna kunenda itaratara Pitori. Engabe into kanjana isekhona nibazalwane uPeter Pitwa. Hey akuyelwa manje manje sothi umlilo lapha sothi umlilo. Ngiyaphika ngendalandala Pitori. Kucisha ngendalandala Pitori. Kasho ke yini hayi akusibo. Hayi akusibo. Luciwa. Kuyawuthumulalela nokulalela. Izwi hayi uthi ngithi ngifuna uhlale utalk to me wami ube udlala mina umshayeli usuku mina nana mhlawumbe uthini nana mhlawumbe prophet uthini uma uyothumulalela nokula izwi lika Jehova uNkulunkulu wakho. I'm not saying bani sicili sami akumanipulate usungiphilalela mina and losing your identity. No, I'm not talking about that. I'm not talking about manipulation. Kodwa ngikhuluma ukuthi wena ube ukuyothuma ulalela nokulalela izwi lika kunemehlo ukulalela umpostoli wakho kunemehlo ukulalela umprofeti wakho kunemehlo ukulalela umfundisi wakho kunemehlo ukulalela umphuma kunemehlo ukulalela izwi. Bahlukanise makhuluma umuntu uhlukanise makuyimessenger akutshela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Wahlukanise ukuthi uyabona ke lo mshumayelo akamtshela kwakhe kodwa umtshela izwi likaJehova. Kuyawuthumulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Sikhuluma la ngekulalela. Fine vele ngake ngikwathela ukuthi awangilaleli. Yangisho siya wena mzalwana ulaleli wena. Ngisho ukuthi wena awulaleli lokwami. Angikhuluma lo. Ideep letter lesikhuluma ngayo. Ngoba sikhuluma ngokungalaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Kunemehluko uma ungangilaleli as a spiritual father. Ubuhlungu nabo anyway. Kunemehluko ukungalaleli iparent yakho. Ubuhlungu. Umntana. But kuwese ukungalaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Ngoba more often than not God will use your parent, will use a man of God, will use a prophet. God can use whosoever is a messenger. Kungako uthi Paul amsuwadi umuntu ngokwenyama. Ubomlalela umuntu noma uthi imoto. Noma uthi isidududu angisho njalo. Umlalele lo nganasi no bicycle.
makamthumile hey thank you Jesus wathuma imbongolo uNkulunkulu kungakho phela sithi the meek he will guide and teach uyingozi lokungathobeki umprofeti wake wathunyelwa imbongolo yakhuluma imbongolo just imagine a donkey ezwe uyibona ikhuluma yakhuluma imbongolo so imbongolo beyingakhuluma kusho ukuthi umuntu lokumcoka kulalela uNkulunkulu ukuva uNkulunkulu futhi athi kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakho ulalele nokulalela kuyagcizelela bese uyaqaphela ngoba uthi ulalele nokulalela bese kufika lokunye lokufuna ukuphambu kungakomela ulalele nekulalela bese uphinde futhi uyaqaphela uthi lokho sokufika lokufuna manje ukubonisa ube careful ungabothi indothana yami uMatoni uNkulunkulu lokhuluma naSolomon indothana yami uMatoni kuyema uthi ungafuni baba nenza bonebonini ngoba ekugcineni tinyembe titakho titawubackfire utawuphiza ube umthwalo walomntana tathi basekushayele lesimo bese kufuneka sona lesilima yena lona lobuthi wena akathayile kuyawuthi umulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho bese uyaqaphela kwesithathu uqaphele uyingozi ungaqapheli niyeva bazalwane ngoba mawungaqapheli ethishela mthombo ubese uthola ingoti kungafanele ngoba uyethukela ingoti letiningi tibanga ukuthukela uthi wathi uyakho sambe bayibekile lesayi but wena kunespeed lobo ukuso by the time uvule emehlo is too late ngoba ulinyethe kungaqapheli kuyawuthi ukulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho sikulenzawo bazalwane may God have mercy uNkulunkulu akasendele umusa sikhona kuva liphimbo lakhe sikhona kuva liphimbo lakhe niyeba bazalwane asikho la ukuthi sowudlalwa umuntu wethayi noba kuthiwa umfundisi noma umpostoli noma umbishop noma archbishop no asikabutheni la kutobathi ngukuthe umuntu kodwa sikuthene ukuthi sowuva silalele nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wethu ulayaka mawutawuliva leliphimbo kuyavakala liyaphumelelisa uva neliphimbo liyaphumelelisa lelivi livula indlela lapho ingekho khona uqaphele kwenda lokushiwo mlelivi live bazalwane it's not for entertainment live la uNkulunkulu is not for preaching and teaching but is for lema practicals live lema lekuthi kube lekwendiwa live lekwendiwa lama results lama fruits lama benefits elivi lokuthi ngiqaphele lokwenda njani lokulenda ngoba konke lokunye ku useless kulenda lelivi libe rendered useless and void uma lingendiwa emandla elivi laNkulunkulu asekwendiwe
uma le live linganama practicals it cannot produce ngulo nalo lovala mavi longakhuluma ngo John chapter 7 from verse 24 from verse 21 to 24 kuyokuthi lithi ngulo nalo lovala mavi awe kufana njengendoda lehlaniphile yakha indlu yayo phezulu kwedwala ithi ke kwafika tikhukhula kwefika timvula kwefika konke lendlu yema ngoba yayakhiwe edwaleni kusho sithi amandla ebuKristu asekwendeni kwelivi. That's where the power batifika timo letishayikako lokwenda khona kuma kuba obedient kule live uqaphele winalo lokuthi uqaphele kungoba kukhona lamanye amaphimbo lafuna ukubonisa. Let's give the Lord a big hand of praise. Let's celebrate Jesus.